Shangana Zulu. Ushoba lembuzi emhlophe Dennis Bebheza mlungu omnyama uxoma kavinjela. Ngavo vekhalo lezingane obayeni ngidinga itiquze sitebele qede marishini. Ingane zincela ukhise noma ehamba nonina. Give a round of applause to that. Nenkosi yabelungu la. Umehle mamba umfo kaNgidi awuyibongele bakuzi. Uphophele busani fana mazimlala sikanqoqo. Awusukanini madoda. Welcome to SA. Ngicela ukuni address. Uthini wena? Cela nje ungicela umsebenzi. Why? Because ngiqashiwe kwanami. Ungami la okhuluma isiZulu. Abangifuni la emsebenzini. Ngoba labo Omlungu bala abangifuni la. Ngiyephara la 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 ekhaya. Hayi no. Ubhaliwe. Kuyabonakala nje ebusweni bakho ukuthi imali ayikho. Hey, awu awungizamele umlungu lapho. Hey, ngifuna ukuthandana nomlungu. Awungizamele, awungitholele umlungu. Awu, umlungu sengamyekelani. Abekho la kumina, anginabo belungu. Hey umlungu madoda, ngingakaze ngimuthi mbibi. Hayi, aningiyeke mani yo, hayi niyicefe. Unomona wena. Hayi, mani kancane. Wena sebenza ngoba hamba uzifunela umlungu wakho, yes? Oh, okay. Akusazi. Ulobola. Hamba ulobola. Sisekakeni. Funa amakhosikazi mhlawumbe awufome. Hayibo! Engishadi nentombazane eyodwa phela. Phela indoda uyisoka nje yabona. Hayi angisazi. Mina ngiphupha ngesiZulu futhi angiphuphi ngesiNgisi. Cha phela ngeke sengimZulu phela manje. Yeni! Nomlungu nawe. Eh ngumlungu. Mana ke umlungu wakho umlungu. Lo mlungu engimsebenzelayo uyiNdiya. Wakwayizwaphi into enjalo? Hey sorry man, hey hawu ukuqale nini? Ungasho ngathi isipho manje ngoba umlungu wami nje. Ah uphethwe iNdiya nje. Is not making it better. He's making it more complicated. Guys, asigowisha sonke. Why usho njalo? Abafana abanandaba, abanandaba nathi and abasithanda abafana. Basinyisa sonke. Hey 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 kuyanyiwa. Abafana abakhethi ukuthi wena umnyama, wena umhlophe, wena ungumlungu. Iyangikwatisa lento lena man. Abakhethi ukuthi wena colored, wena ubhakile, wena ushwapha, wena uslender, wena usidudla, wena Yo ifilimu. I-series, i-documentary. So umZulu right? UmZulu ngempela. What? Ithi intombi yomZulu. Yeah, ngiyintombi yomZulu. Imani-ke. Cela ukubuza. Oh. Herbalife ayiphuzeki ungaphostanga. Noma uyiphuza upost. Cela ningitshele kahle. Herbalife ayiphuzeki ungaphostanga. Ukwazi bani? Ubani lapho? Ngibhinca mina. Ngibhinca mina. Hey, musukhuluma isifana ngalo, hamba esikoleni ufunde isiZulu man. Why is it that we accommodate Zulu speaking people so much? Ubheke lokho akufundile akusazi isiZulu. But I mean, it doesn't take much to learn some words in Spitori. Don't talk. Don't fucking make opinions. Let's stop accommodating them so much. Nithi ngikwenzelani ke lokho? These people must learn, Pela. In South Africa, if you can speak Zulu, my man, you are as good as scrambled eggs. They will never learn. They'll always feel like the language is more superior, and it's not. It's not. Hey, my brother, you can't speak Zulu, be prepared to starve. Zulus are known for being arrogant. Uqale kahle. Weza nayo ke wathi ufika lapho ke wayimosha. Hawu kuzoba inkinga ke ngoba uzoyithola esimeni sokuthi mawushaywe. Sokushaya ke sokushaye ubize bakini sibashaye bonke. Ziyakhala. Hey ziyakhala, siku loudspeaker. Upelepele unikeza uhlala kubaba ngisho ujeqe. No one here is safe. Dango.